Hi there, Sanwinani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tana is time when is team usni nizigaqazak izingaphi. This time usni upumolanje as if benza something olwandle kwenza izinto ey'ningi guys. Maningi ama-rituals enziwa olwandle. Kuhlukene ngezizwe ukuthi wena ukholelwa kini nobani ukholelwa ini. Kwi-previous season of izingane zesithembu uSneh wake wahamba ayolwandle eyogeza azi uma ehlambuluka umntwana wayenzani kubizwa ngani after miscarriage. This time akaphethe lutho uphuma nje ewuyena kodwa uma ephuma ewuyena uyedwa futhi kule intro yakhe ephuma olwandle kusho ukuthi indaba inayo. Enye-ke into futhi ulwandle isithakazelo somseleko nomthombeni. So sizobamba masingena isizini ukuthi okukaSneh kumayelana nani olwandle. Ngabe layo olwandle uzoshiya khona izinto ezimkhathazayo because abanye abantu bayakholelwa kwizinto ezinjalo. Uzoshiya izinto ezimkhathazayo olwandle noma olwandle uzoqala ipheji elisha empilweni. Siyamfisela kuSneh ushintsho, akekho umuntu esingamfisela ushintsho. Akekho umuntu esimfisela ukuthi ahlale esendaweni eyodwa, especially uma kuyindawo esuke ingekho right or indawo engakhombisi ukukhula or indawo engam-benefit kwayena. Asihlaleni-ke silinde iy'ngane zesithembu sibone ukuthi uSneh uthini. Uyashiya izinto lapha ngemuva noma uqala ezinye izinto ezintsha. Thanks, bye.